I-ladies house ihlohlele usisi lo yathi phuma ibhodwe lakho wena sokweseka. I-ladies house-ke imikhuba yamantombazane bathi awuboni ukuthi unamandla wena ungayimela manje uwedwa. Sokweseka thina phuma ibhodwe lakho usuyinkunzi manje. Imikhuba yamantombazane kuma nje amhleka manje bathi ubuwenzani uphuma kusamukelo baya-celebrate manje. Bashaya ikozimalanga manje amaphathi manje baya-celebrate ukuthi sebeze beyahlukana size saphumelela isifiso sethu. Uyabona isibonelo lesi sokuthi uma uyintombazane noma ngabe benza i-content bayahlukana or benzana bayadlala sazi, but lesi isibonelo-ke sokuthi uma uyintombazane awuyilaleli enye intombazane. Yingakho kuthiwa nentombazane enabangani ayigani. Intombazane nje ayilaleli enye intombazane, ulalelwe omama abadala abaganile kuphela, hhayi amantombazane. Awuwalaleli amantombazane, ngisho ngakuthiwa uzwana nayo kanjani, ungathathi advice ikakhulukazi yothando kuwona, ngoba most yamantombazane izinto zothando awayihambile kahle. So angeke vele kunike advice e-right. Awukubona amantombazane uma uyintombazane uthandana nobaba wengane yakho bahlezi nje befaka inhlabathi ukuthi vele nize nihlukane. Okubona nje abantu abanengane isikhathi esiningi bahlukaniswa abantu. Uhlezi kunonyawo lomuntu lapho abantu abanengane ngesikhathi esiningi bethandana kumnandi bahlukaniswa abantu. Yini? Ayikho intombazane ifuna ukubona nje enye intombazane ithandana nobaba wengane yakho kukuhle kuhamba kahle. Uthandana nobaba wengane yakho abayifuni ngabe leyo nto leyo. Abayifuni nje ngokuba bafike befaka unyawo mase nihlukene bese beyahleka kakaka becanga ukuthi uyini yena ethandana nobaba wengane yakho. Imikhuba yamantombazane leyo. Uthandana nendoda kuthiwa ni-serious ikwenzela izinto ezinhle, hheyi ikujengela amafoni, wena uthatha lawo mafoni lawo uyokubakhombisa umthengelile. Awukumbuka ebusweni uma uqeda umxoxela ukuthi ingithengeleni indoda yami, bese umbuka ebusweni umngane wakho uzothi Jomi anyanya. Emva kwalapho uzokukhulumela amagama angathi abuhlungwana athi hayi cha hayi uyathenga buka azoyithathaphi yona le mali. Amantombazane awayithandi ukubona enye intombazane eba nento enhle. So uma uzothatha kuwo ama-advice ucabanga ukuthi izokusebenzela impela leyo advice, yona ezayo izinto ihamba kabi ngoba phela most amantombazane izinto ihlezi zizohambela kabi nje kuma-relationship. Uma uyintombazane i-advice uyithatha komama abadala, awuyithathi kwamanye amantombazane. Ayikho intombazane engakunika i-advice e-right ngaphandle nje ukuthi mhlawumbe umbodayisa umzimba or uphuza utshwala or uhamba utshwala, hhayi ukuthi kunike i-advice ezokusa phambili. Ngeke intombazane ikunike i-advice e-right. Ungathathi nje i-advice emantombazaneni amanye uma ufuna into zakho ihambe kahle. Amantombazane azokumoshela akumoshele maqeda bese yakuhleka ngoba afuna ufane nawo kusasa kuthiwa hhayi nawe usingile wayecabanga ukuthi uzophilelaphi bese beyakuhleka sebekuhleka kuphi emakhoneni. Ngenkathi kuhamba kahle nendoda yakho belokhu bekuhlohla bethi phuma kulo muntu, uwaxoxela into encane nje ayenzela umuntu wakho, hayi cha hayi uyabekezela bo. Awuyithathi advice kwamanye amantombazane uma uyintombazane ngoba intombazane yadalelwa ukubekezela, ibekezelele nezinye izinto mhlawumbe ebheke eceleni ngoba yenzela ukuthi yakho umuzi wayo ihlalele kahle emzini wayo nayo ibe nomuzi ifane nabo bonke omama labo. Ngoba kusho ukuthi ngoba labo omama ngoba benemizi bavele nje wathi vumbo yahambela kahle, banazo iy'nkinga kodwa nje bathola ama-advice a-right kogogo baba nemizi. Manje uma uthatha i-advice kwamanye amantombazane angeke ube nawo umuzi, ngeke uyohlezi nje uyihangazela uyohlezi ulandela ngemuva bese yakuhleka futhi ethi wawucabanga ukuthi uzophilelaphi.